aka Andy. Manje wena usemase kanjani la? Uzokwenzani? Oh mina bengizovisualize ishingishane ngibe cameraman professional bokuhamba visualize bashaye kahle. Oh, ishintshana siyashintshela ngabafana bakho noma bangazini. Hayi ishingishane ngase abafana bami ngoba phela iningi labo ngihambe nalo bahlala ngasekhaya. Oh, uzoba support kanjani? Yeah, bengizobanika i-support cause vele sihlele endaweni eyodwa bese support nathi ngabantu abamnyama understand ukuthi senzayo kumele. Okay. Manje ke lokho kuphela music akukho. Wena usisa kanjani ungathi Bengingajabula kakhulu ukugida le nkinga iyamathamba awafuni ukushaya inyawo manje angifuni yabo umgidi wakhe uzuphoxeke phambi kwabantu ugidide engekho yabona manje ngeke bona laba abagidayo khona umgidi play yabona ukuthi bayawushaya impela. then uhlala phe indawo uhlala kuyona. Phela ngapha kwaNdaya esikhawini kwaNdaya.